Akulula-ke kimi lokho. Yabona uma ngenza izinto eziyinkinga engenziwa omunye umuntu. Izinto leziyinkinga nami futhi ngangingasho. Yabona nje ngendlela nami okwenzeka kumina-ke enamanje angazi namanje kimi. So labantu ababiza uJesu ngoNkulunkulu nababiza uShembe ngoNkulunkulu ba right mabaphambuka. Aba prophet bonke la uNkulunkulu yedwa. uShembe wazi ukulanda, yabona lapha engangabona khona. uShembe bathi wazi ukulanda ejele. La ngifana la dayisa khona ekhona ngandimani. Umfana udayise wakhishwa uShembe. uShembe ukwazi ukulanda wadliwa ibhubesi eminyakeni eyimiliyoni. Akulanda uShembe. Nabu ubufakazi. Mina la ekhaya bengazi ukuthi uShembe yakwazi kodwa bengacabanga ukuthi baba omkhulu asimazi ukuthi washonaphi. Asimazi ukuthi wangcwele lapho wadliwa ibhubesi noma wadliwa yini. Kodwa kwathiwa uma uya kwaShembe uma uzonza umsebenzi baba wakho umlanda yana kuShembe uzokulandela uShembe bambekela ulanda isahlo uthathe ulibekela. Mina bengithi noma ngithi ngiyaphi ukuthi hayi ukhona umuntu okhala osibiye ekhaya nowangena ekhaya uba ngazivele sazi ukuthi baba omkhulu. Mina njengoba nginomsebenzi wami sambongiseni nje lokhu ngihamba abantu abathi ngihlobo. Akho noyedwa ukuthi ukhona umuntu ongangena ekhaya. Oyedwa ngoba ngalandela umgomo kaShembe. Baba omkhulu la ekhaya manje. Oshela. Mina ngigule ngilele uthulile isidoda ngizithe angikupanga ngidlala ngihlala ngangikuphe lo ukumezeke manje ngakithi iminyanga zonke kwaze kwafika lenyasa labukhawonda ngifaka intambo emnyama endlela kufaka imithi la ngicabala ngalo lolu langa waphupha ngisho. Kodwa uShembe akukho ufo wehlela uShembe. Ngizwa ngabantu beshumayela akukho uShembe. Wathi uGumede wamaphumulo weSebria mina ngehle Rosberg ngeSebria ngathi awubaba uqobo. Kunenkinga lapho ngiyakhula njengoba ngizwa nishumayela nje nibeka kanje ngikula kanje wathi lona hawo. Khoma ngobani ubala lo ubani sibongo siyaphuma ngobani sibiya mina ngila eHostel. Bosi wami mina ngimthubile kuthathe sihambe naye kwaphela. Sikubika leyo nkinga yakho. Uthenga uvasile ngase ngithi emqondweni wami uzibhuku wena ayingawuthenga uvasile kuwa wona impela ukhohlisa abantu bavasile ayithengelo wami eThekwini mase sifika sesigoqile ngithi ubhuqwa kanje ngapha nangapha uShembe ngapha wathi uthini wena ubike lokho uthini wena wathi mayefika kimi ngangazi ngizothi ngumsolo khuluma ndothi inkosi yedlula uthini wathi nje ngakwazi ezuli inkosi ithe njengomnyango sengikhumbulile utshele kwani sengikhumbula wabuya uza kimi uthi ndoda ngathi kanje uvasile nguvule ngophethe kanje yathi mase ngithi yathi nje dapo kancane yathi inkosi imusise ubobhavu uduka umzimba wonke ngomayovasile acasulwa lokho angithi mina izogovu zaphela ukuthi noma uthandazela yathi inkosi ubusise bobhavu umzimba ona umzimba wonke kuze kube namhlanje noJesu mkhulu nazi imanga zakho na uShembe yami uJesu uhamba phe ngolwandle uJesu wabethi uNkulunkulu oyinkosi akayona inkosi uJesu nababona imisebenzi ungumprofeti na so bese ngizwa manje usuqhambisa kwaShembe uJesu wahamba phe ngolwandle ngishomela into uShembe ngiphakamisa into ezeke kimi hayi ngizwa ngizwa wena nje ukusho ngoJesu na uJesu usho ngizwa mina ngisho into ezeke uJesu mkhulu uzenzile mkhulu uJesu imanga uJesu wavula impumputhi ingaboni angikuphiki lokho kodwa umuntu ongakhuluma lokho uyena lo ongakhuluma lokho mina ngikhuluma ngongizwa mina ngikhuluma into ezeke kimi wena ukhuluma ngongizwa wena nganje phela sifunde eBhayibhelini angithi wena ukhuluma ngongizwa kodwa kwenzeka angazi ngiyakutshela kwenzeka angithi wawungekho ngangekho wahamba phe ngolwandle wangekho kimi ngangekho awazi uqinisa into wonke ngibona eBhayibhelini phela emva kwemawunte egila imkhola emva ukuthi bese uzofakaza lwazi athi ukona ngeke ufakaze